Isithembu altogether right angikusho nje lokho ngoba abantu bazitshela ukuthi mhlambe I'm brainwashed right isithembu ngoba we come to a resolution whereby umama angabathola abantwana babafana Yeah. Umama athola ingane eyodwa emva kwaloko ku develop ukuthi akasakazi ukwenza izinto asenzeki izinto kusho yena futhi uma hayi baba okungcono uthola omunye umuntu ozokuzala ngoba njengoba mina ngine ingane eyodwa nje noshukela wami phezulu akuzokwenzeka ngalo ndlela ni resort nomama ukuthi hayi uyamthatha komunye umuntu because of that because into obuyifuna nezingane lento engasenzeki le engasenzeki then usuthatha ke isithembu but kunabantu ababesana bathatha isithembu out of the blue yabona ngoba efuna uku-augmenta ukukhukhumala ukuthi unemali anganani thetha abafazi and amthathe lo wesibili ekhala lo and lona futhi ufuna enkantolo ayovuma ukuthi uyashada ubuyazi ukuthi kuzongena 2 bullet yabo bamtshele futhi kubo bathi siyakuthanda sina sisi miye ukukhwena menza lento yakuhamba usayina ngane yami sithini into ebalekile usabalekile kuthina noma ubuzo ohlala ekhaya kunokuthi abuya azohlala ekhaya akuhamba sayine lapho kuphela basayiniswa ngenkani are highly intimidated they get serious intimidation bahamba osayina ukuthi indoda yavuma ukuthi ithathe inkosikazi but lesasithembu lesiyana it deters iwealth ngoba lesibongo susakha esinye manje part of energy obuyi apply la ekhaya itransform iyodwa usuwakhe enye indlu econnectela futhi obvious maningi amathuba ukuthi ama switch azokwala kulendle enkulu ngoba manje ziningi into eziplakwe lapha ya kamamncane lonto if singayenza singabantu abamnyama with the intention to express ukuthi sinemali engakanani do you know what we have to do awusena sitarget izikole sizithengela ama computer that is how we can express how good are we asitarget amasonto sihambe sobuya ngeblocks esontweni so that izobona ukuthi hayi impela nginemali enye into esebenza manje sebethatha nama bodyguard ama bodyguard are people who abakulandelayo nje but are people same people abangebazi badubule umuntu because they are not allowed to shoot in a crowd and most likely in South Africa thina sinobufakazi otherwise sine document eprove ukuthi ama bodyguard awasizanga umuntu emhlazweni ibulawa abantu ababulawa in the presence of amabhodi osomatekisi bangakutshela ukuthi hayi zuma labafana shawa phambi kwabo labafana basidayisa labafana because yena beveza ukuthi unemali ufuna sikubhekeke ukuthi mase sizosebenzisa ukuba nemali ukuthi siganwe asenze ukuthi sibe nemali sihambe secrash uyothenga ama toys ama crash awu10 ukhiphe 50,000 uthengele ngana ama toys nezibhantshi zokulala kubona ukuthi hayi le ndoda inemali iyasutha ke rather than ukuthi uthi uthatha isithembu ngoba isithembu it's whereby uma usofa into zakho ziconvince zibe yi-state they all become poor do you know why une challenge no SARS ingaku wealth kangangoba ubumdojo SARS yonke into yakhe ibi scam ubuthenga imoto ngaphansi kwamagama abantu unama bank account awu4 engewona wakho angabizi wena abiza abanye abantu ba intimidate ubadubula beke bakhulu amasimba that is why you so much wealth but uma usufa lento convertible estate and idliwe yonke lento uSARS labafazi baphinde bahlupheke ake siyibheke singabantu abamnyama into esenza ukuthi sisale koza kwethu bashiya oza kwethu abanye abangenaso isithembu yabo bashiya kakhulu uzubona ukuthi yazi le ndoda kahlahle mina ngangiqasha mina amadoda maningaba amadoda engikwaziyo anesithembu angasebenza phakathi kuMatsaphe comfortable ya ngiqinisile angasebenza njalo ahola imali right nje futhi ebe nesithembu and abangaqala phansi baba nje basebenze 7:30 4 bakhu comfortable but ngifuna ukuthi siyibone ukuthi le nto lena akuyona indlela yokupreserve iwealth nje abantu abamnyama asivumelane nesikhathi ukuthi isikhathi has changed asefana nasekuqaleni but today ziningi into esesikuzona sinemize enama title deed kanti eqaleni besinemize bengenayo ama title deed that has all changed sinamahasha nama logbook kanti amahasha benencwadi edeep manje abantu azivumelana ukuthi akusefani isikhathi waqala abanehasha elinenyawo ezo4 kodwa elibe line logbook kanti wena ubune hash wena enencwadi okudeepa kuphela akusefani unomuzo osune title deed ngalondlela ke sekuhlukileke asikwemukele lokho ngoba lento isenza ukuthi thina sabantu abamnyama sidonseleke emuva njalo Babu Dokotela ubezothi isithembu sikasiningi at the end of the day
It's all about the sex. You just have to ufuna ukulala nalo mama lo wakho ebazi ukuthi ulele nalo akwazi futhi awukho uyolala nalo yana. And ayikho futhi into oyilele lapha. Umdala una 55 years ugwaya ushunqa. Nala maphilisi kade wathenga amakhemisi akushayisa lenhliziyo ikhanda libe buhlungu into ngazi kuze qhumba imthambo la nala ayenzeke lento ufukuza ubala lapha yana. Engisho ukuthi ake siyibheke nje ngisengikhulile labafazi laba sebengidlula manje abafeba futhi labafazi. Ngoba manje abajabuliseki akukona ukufika abajabuliseki bazama nabo ukuklina ama-office asigebengu. Abasajabuliseki ngalo ndlela ke ake siyibhekiseni singabantu abamnyama. We are the last population ku-United Nations, and then revenue yethu thina abantu abamnyama holistically iyona encane kakhulu. Muhlanganisa imali yethu sonke singabantu abamnyama sinama-billionaires a few compared to Chinese. Yabo lokho ufuna sizazi ukuthi we are still emerging, but as we are emerging with people asingabadingi. Let us emerge so that our children will be well educated, especially girl child. It has to be well educated ngoba ingane yakhe intombazane engafundile izodlala ingane umfana engafundile ukuthi inemali. Asibonge.